Sanibonani guys, igama lami nguLindela ngangubani. Sacela ukunixoxela isitolo sami ngokuxoshwa kwami eShoprite. Bengisebenza eShoprite eMaboneng eJewel City. Ngaxoshwa nge-26 February. Ngangisebenza i-night shift last year ngoNovember. I-manager ngangisebenza nayo ngaleso sikhathi kwaku-Mr. Zulu. Kwakuyimina ngedwa intombazane eyayisebenza i-night shift ngalelo langa. Ngokujwayelekile kuMr. Zulu uyayesijuthe mangabe sisebenza i-night shift ukuthi wena uzosebenza kuphi uzosebenza kuphi. Wasibiza ke sonke nama-colleague wami. Wasijutha ukuthi wena uzosebenza kuphi uzosebenza kuphi. Mina ngifaka kwi-grocery authorities. Mina i-department ebengisebenza kuyona bekuyi-non-food. Ngoba ke angisazi isitoko sakwi-grocery ukuthi sihlala kuphi. Ngacela uBongani Dlomo ukuthi Bongani ngicela ukuthi ungisize. Isitoko sakwi-grocery angisazi ukuthi sihlala kuphi. Ngifuna isitoko sakwi-authorities ukuze ngizokwazi ukuthi ngisipake. Sihambe ke noBongani siye stock room. Sisabheka nje isitoko. Kuqhamuka i-security siyayixoxela nje asinake lutho. Lithi security hawu nenzani la niyadla. Simangale sinoBongani sibukani ukuthi hawu sidla ini. Ethi uBongani hawu sidlani. Lithulele futhi security lingasiphenduli lihambe ke kuma-aisle lihambe liguduze lize lithola ama-Pringles. Lihambe nawo liye kuMr. Zulu. Sithe sesihamba sesiyopaka isitoko efloor. uMr. Zulu asibize sinoBongani ethi ngize umduduzi Khumalo ethi niyadli u-security lo usebenza kwi-Globescope. Ethi ngize umduduzi Khumalo ethi niyadla. Simbuze thina ukuthi bethi sidlani ethi ama-Pringles. Sithi thina asazi lutho thina umduduzi fice siyimele siyidrowela isitoko siyixoxela wathi hawu niyadla. Wangena e-aisle waguduzwa waphuma nama-Pringles wahamba. Sangambona nokuthi wayisa phathi uMr. Zulu hayi okay buyelana emsebenzini. Makulento nto leyo niyenzile ningaphinde niyenze iyabheda. Siqhubeka sisebenze njengenjalo kuze kube ukuthi night shift yaphela sesibuyela kwi-day. Masibuyela kwi-day ngelanga esafika ngalo kwi-day ngangena u11 uMr. Gasa angiphethe angibiza uBongani wezongena u12. Angibize angitshela ukuthi uzosayina nanka ama-charges. Ngithi mina ama-charges ani ethi ungangibuzi lutho. I-weakness kwakubuhle hlongo waye-shop steward ngaleso sikhathi ethi ungangibuzi lutho yonke into yoyizwe casing. Nangampela ubuhle sayine kuqala njenge-weakness yokuthi ama-charges mase nami ngiyasayina ke emva kwakhe. I-case noBongani bese yasayina engena u12 embize ezosayina ambize ke ezosayina ngo12 naye. Bese after lapho kokudlula 3 days ke khomba ukuthi sizoye casing. I-case yami yayihlala nganamhlanje kaBongani zohlala ngakusasa. Ngelanga le-case mangifika ethi uMr. Gasa ayekho umuntu ozokubambisa i-case njengamanje abantu babhizi uDecember ayekho umuntu onesikhathi sizobuye siyibone. Kuze kube ukuthi siyalinda kuze kube uJanuary. Kuthi ngoJanuary aphinda ngitshela ukuthi uzoye casing. Sihambe ke kufika ilanga lami le-case. Okay, umuntu oweze ngibambisa i-case kwakuMr. Maqutho owabiza uMr. Gasa, uSipho Gasa. Owabizo yena igama lamaqutho angilazi but ngazi isibongo. Okwakumngani wakhe kosebenze end. Ekuzeke ezongibambisa i-case uSipho Gasa kwakuyena wayebuza imibuzo, uMaqutho kwakuyena i-chairperson. Sibambeke i-case ngalelo langa lelo ezo-weaknessa uMr. Zulu engangisebenza ngalelo langa lelo. Ethi uMr. Zulu yena wezwa kuthiwa sidlile sinoBongani but akasibonanga ngoba yena wayengekho. Bese uBongani eze nami ezoba i-weakness yami asho ukuthi yena asikazi size sikwenze lokho echaza istory nje ngendlela esenzeka ngayo ukuthi umuntu wasifica simile after lapho wathi siyahla. Nomuntu azazo-weakness asho ukuthi ngafica uLindela noBongani bedla bobabili. After lapho kuMr. Gasa ethi amakhamera akhona asambeni semakhamereni usizobona ekhamereni ukuthi ngampela lento iqiniso noma yamangani. Masifike emakhamereni akukho la sidla khona sidrowela isitoko sambe naso siye phambili sambe sosipaka. Iphele ke case kuthi ngoFebruary sengibona ukuthi isikhathi esihambile mase ngiyamtshela uMr. Gasa Mr. Gasa sacela ama-results nasi isikhathi esihamba bo ama-results ngingabatholi. Ngalelo langa lelo bethi angibhale u-outcome ngiyibhale. Ngakusasa beletha ama-results athi ngixoshiwe emsebenzini ngitholakale ngiguilty. Ngizibuze ukuthi kanjani uBongani akaye ecasini basamchargile kuphela. Kuze kube ukuthi ngiyaxoshwa ngihambe nge-CCMA. Mangifika e-CCMA ngivula i-case mase ngiyahamba ngiyeSakhawu. NaseSakhawu bengitshela ukuthi bazongimela. uBongani akakashiwo lutho kuyena. Siyeke kwi-mitigation e-CCMA uMr. Commissioner abuze ukuthi Mr. Kipi i-case izoqhubeka noma iyayekwa ingane izobuyela emsebenzini athi uMr. Kipi i-case ayiqhubeke. Iqhubeka i-case kuphuma i-date entsha yokuthi sizoye casing. uKipi lo ngikhuluma ngaye la uyi-HR yaseMaboneng. Kuthi isiphumile i-date yokuthi ngizoye casing.
babize uBongani Dlomo bezomvalela eofisini. Kwakupromise Ngcobo uadmin, kuSipho Gasa store manager, bese kuba uKipi iHR. Bezomtshela ukuthi vuma wena ukuthi ulindelwa ngubane wadla. Mangabe ungavuma sizokuye kusebenze, ayikho futhi case ezoyi-attend. Bese uBongani yaphika njengoba eshilo nasekhesini yami ukuthi ayikho into esayenze wrong, umuntu wasifica siyimeli. Base bathi ngoba usho njalo ke sizokucharge kabusha, sisho ukuthi wawugadela ulindelwa ngubani ukuthi uyadla and wena uthembakele kwi-company. Nangampela bemcharge uBongani Dlomo. Bemcharge bemnyisa ekhesini, bemnika iwarning ka12 months. Sebetha kadlanga imino wadla but security lithi thina sobabili esadla. Bemnika iwarning ka12 months. Ihlala icase yami yokuqala bese yapostpone, ubhuti wase-CCMA ilawyer bese yayipostpone icase yayingekho right igula. Kuphinde kuphuma idate entsha. Makuphuma idate entsha uBongani bemfake ngo6 emsebenzini. uBongani jwayele ukungena ngo11. Thina vele sisebenza ama shift asemini. Singenela ngo11. Bemfake ngo6 ukuze engazukwazi ukuzoweakness ecasini yami. Ngelanga leli ngizoxoshwa ngalo mangikhumbula kahle uPromise Ngcobo iadmin washo ukuthi noma ungaze uye eCCMA ayikho into ozoyiwina ngoba thina iCCMA isoyithenga and wena ngeke uzoyi-afford iCCMA. Ngathi mina okay kulungile ngiyohluleka khona. Ayike ihlale ke case yami these kuphakade nendawo necase yami bese ngiyambenzela uMr Commissioner ukuthi Mr Commissioner ngine weakness and iweakness yami bayifake ngo6 o'clock abafuni ukuthi izongifakazela. uBongani Dlomo angifonela angitshela ukuthi Lindi ngithi ngiyazama ukuphuma la emsebenzini ngithi ngithatha lunch uMr Zulu akafuni uthi kuthiwe ngingaphumi watshela nama security ukuthi abangigade kwathiwa ngingaphumeli ngaphandle. Ngimtshela uMr Commissioner, Mr Commissioner nginayo weakness and iweakness yami abafuni ukuthi izoweakness. uMr Commissioner atshela uKipi ukuthi Mr Kipi fonela iweakness uyitshela ukuthi ayisizo weakness ulindelwa ngubani nesulindelwa ngubani. uMr Kipi ahamba yofona eminyango afonela uBongani athi uBongani okay akhulume noBongani ngingabeza ukuthi bathini abuye azotshela thina ukuthi kanjena enami uBongani uthi yena akangeni ndawo kule case le and angeke ezeze ukuzongiweakness. Ngithi mina Mr Commissioner uKipi unamanga uBongani angeke ezeyisho leyo nto leyo. uCommissioner uBongani akafonelwe bese uma efonela uBongani esho ukuthi hayi uKipi ungiblackmailile mina wathi ngine warning ya 12 months and mangingeza la ngizoweaknessa uzongixosha uzokwenza sure. Athi Mr Commissioner wena uBongani uyathanda nozoweakness elindelwa ngubani ethi uBongani yes ngiyathanda mina amtshela ukuthi akaphume ke ezezongiweakness nangampela aphume kuBongani ezezongiweakness. Nangampela ke noBongani sisikhuluma istory sethu ukuthi kwenzakalani nesecurity likhuluma istory saso. Mase uMr Commissioner embuza ngamakhamera ethi uKipa amakhamera wekho kungene uSipho Gasa lo wayekhona ecase nami useyiweakness njengamanje sebemenza iweakness afika afunda icontract. After lapho uMr Commissioner ambuza ukuthi uBongani yena akadlangani athi uSipho Gasa athi uBongani akadlanga isecurity lafika kumina la report ulindela yedwa lathi udlile ngobani ngoba ama charges kaBongani sebewashintshile. Kushuthi yena useshinto engafani nesecurity ngoba isecurity lasho kahle ukuthi mina ngibabone bedla bobabili. Okukhombisa ukuthi umuntu ababefuna ukumxosha kwakuyimina ngoba nakho ama charges kaBongani bawashintsha kodwa isecurity libeshila kusidle sobabili. Ihlaleke icase izipheleke silinda ama results afikile ke namhlanje athi Shoprite iwinile. Abuye ka ama results ethi ngixoshiwe ngiyiluzile icase. Njengamanje into engiyibuza yona ukuthi icase ngiyiluza kanjani ngoba uBongani uyaqhubeka uyasebenza umuntu ekuthiwa sadla naye and uStore manager uSipho Gasa wayengitshele kahle ukuthi mangabe ukuthi awungiqomi ngizokuxosha. Shuthi njengamanje wayehamba phekwa amagama akhe ngoba wakwazi ukulanda umngani wakhe ukuthi azobamba icase yami nangampela abasesebengixosha. uPromise Ngcobo iadmin yayingitshele kahle ukuthi abantu abanjengaba sibadinga emsebenzini bazofundisa izingane icontract. So sifuna ukuxosha wena kahle kahle usimoshela izingane ngoba befuna ukuthi besixhaphaze besebenzise kabuhlungu thina emsebenzini mawukhuluma uyilwela bathi umosha abanye abantu. Into engimangazayo njengamanje ukuthi icase ngiyiluze kanjani ngoba abukho ufakazi obubekhona obukhombisa ukuthi ngangidla noBongani ushile umuntu engangimenayo ukuthi asingadli. Phoma ukuthi kuthiwa sasidla sobabili why bexoshe mina ngedwa makuthi ngampela sasidla sobabili. Okucaca umuntu ukuthi umuntu akade bemfona la imina. Ngicela ukuthi makuthi kukhona onosizo ukuze ngizokwazi ukuthi ngibuyele emsebenzini ngoba mina ngiyabona ukuthi unfair dismissal angicontact noma angibhalele ku-inbox ukuze ezokwazi ukuthi sixhumane kubonakala ukuthi yini indlela angangisiza ngayo. Nento futhi ayenza ukuthi ngibone ukuthi babefuna mina ngampela amantombazana wayisebenza night shift eShoprite but mina ngalelo langa lelo ngangifaka i-night shift angazi ukuthi kanjani okukhombisa ukuthi babe vele bengifuna vele shuthi khona into ababengicuphe ngawo. What if ama-Pringles leyo babe wabeke ngamaboni noma babethuma i-security ukuthi wabeke uzowalanda endaweni ethi. Istory sami